Eyo ngidlala ngamagama like mic check 1 2 sangakudla ngamagama u2 bitch fuck you I'm back with the attitude sazore nguthuvi ngizoxisha lona endlebeni ngoba ngakayikhiphi movie like real shit straight out of anus my lyrics are sound like conflicts of neighbors I'm not gay I'm the shit angihlanyiswe ididi but wanginika ice cream vele ngiphenduka uKim ngangidisa 1000 times uzama ukwenza kwenzeke waze wathwala idombolo inkinga uzenza ukhehlelezi uyibiza ngodokotela wesintu untwana ungawari sithi uyinyanga futhi ubroke ngizokubiza ngoJanuary bambe imasha kuyona ekick and boboza ngidle ngokuqoba ngeke uzongifice ngisigomora ngilona iphanta I'm just a rapper wena ngiyazi usenza isinqathi wenza ama hijacking usigomora amawuda kwensango I'm the most real motherfucker you ever known I'm fucking with you but ngiyakufaka with microphone ngibablessa ngohoroko boom bap cat with iron clothes ingane siyogesi ngiyithena off but angashintshi ingakho ngithi ngiyindawo they like my shit baba ngithishe bengisindaba ngayo I'm the best ngisho ngadisa uyibona uchampagne uthi ngiyayitika ngemonster izokubulala icaffeine anginendaba nemali yakho ngerap ngiyagqiba ama lyrics akhe izinqe ngakho deliver masimba shit is about to get real fuck ikhali zamashinga man I'm from the underground sazokwa ngempela ukudisa I'm gifted ngayisusiwe into ngomlomo uthi music wami uyabheda uyanya noma ngabe kuthiwa unyoko mangiphethe imic ningixolela nginamntu omdala nginangane ngibona iphusi mangabe uhater ngiyakufaka umoshe isikhathi sakho ma uhater ngisho umuntu engiphuma kuyena uyanginyanya ufana nesikhwehlela rude by nature kwahluleka ubrown no change ngisho noma phuza ngeattitude ukodwa kublessa cathi ngizogawota nesikhathi sokudlala soze waphela umoya ngisathanda ukuthetha mahala you may think I'm crazy that's why I'm going nowhere got a story to tell ngo3 ngizobe ngi on air